Lakho eShoprite naseCheckers uzojabula nathi uzoba yiVIP lapha umasando ujabula uma ungena enkingeni lapha umasando ujabula uma ungena ehlazweni lapha umasando ujabula noma yethu yakhalisa omunye umasando usuke ephuma injabulo noma yethu yahlekisa omunye umasando usuke ehleka endlini uma ungena ehlazweni lapha umasando ujabula Jobehlekini mshayeko neveza amazinyo velo yakhomela Jobehlekini mshayeko neveza amazinyo velo yakhomela Umaskandila basashaya befeza amazinyo velo bakhomela Umaskandila basashaya befeza amazinyo vele bakhomela Jobehlekini mshayeko neveza amazinyo vele yakhomela Basala bekhunga bathukile umlathwala ifondo njengenyathi sihlala ngothwelo njengephakama siqisa myezalo njengemfula amaqeda athwala isiqu uyashimilika njengenqavesimamu uyabamlonyeno njengemali uyinqenqethi eyakhanya ubusa wadabuka sanda sithebelo njengesanyama saqamafungo njengekelezi uyahuka uyahaka ebehlakana laphela manje engaleni umgwaqo omhlophe obheke manzama namhlanje ke sithi ke isogi state of Gcwalisa Mabhida address isogia ngicothibe kahle state of Gcwalisa Mabhida address isogia ngiyatshela wena zabuya ukhuzana uthi awumshaye khona saveza amazinyo ke esathi ke ngempela uyakuchomela ungabisamlindi uthi uzomshaya ngelinye ilanga sinawo ke dlamlenze endlini ke zokusakaza sizochaza kabanzi ngeGcwalisa Mabhida sizokubeka esithombeni konke ngeline up ukuthi amathikithi uzowathola lapho obani nesamba nawo njengoba sazi ukuthi kusazoba ke nemikhankaso ehlukahlukene sihambele indawo ezahlukahlukene sincenxa abantu ukuthi hayi ingathi lento bafowethu singomaskandi lento ingeningizimi Africa lento sizoqopha umlando sisonke sindawonye sithi ngeke sihlulwe ezinye inhlobo zemculo nathi singayenza lento ingathi lento samukela ke emsakazweni uKhozi FM yeah Khuzani hello Khuba yahleka lento majata ngiyabingelela kakhulu Ntombi yesibhono kanye nawe emkhaya wami umdonso ngibingelela abalaleli bonke eNingizimu Afrika ngibingelela abathandi bomculo wonke ngokwahlukahlukana kwabo ngibingelele abalandeli abasewindini ngibingelele kakhulu kwethoba abaphathi boKhozi FM ngibingelele nje zonke ikhulu lapha ekhona eNingizimu Afrika nasemhlabeni wonke jikelele la kufinyelela khona nje uKhozi FM indlamlenze sengaphakathi inkulu indaba sithi Gcwalisa Mabhida maskandi concert yeah impela kunomuntu ko ozothi ke thina sibhizi siyasebenza sisithola isikhathi kodwa ke masube singena kuma social network sizokuthiwa nje sigcwalisa Mabhida kwenze njani sigcwalisa konakelephi yini kufanele shimi zethu sogcwalisa Mabhida futhi yini esingayizuza singayihlomula ngalokho okokuqala nje zimdonso intombi zoshikishi ngizoqala ngibonga ngokukhulu kwithoba kubona bonke abantu abathathela umculo kaMaskandi bawubeka ebalazweni kubalekile ukuthi uma ungena emculweni kaMaskandi bese ungawushiyi ufile kodwa ushiye uphakeme kunalokho ufike ufice uyiwona ngizobonga